Uma usaqhubeka ulalela indaba esiyikhulumayo, siyacela ukuthi uqhubeke noku-invite abanye kwi-channel. Please ulike, usubscribe, ushare, ni comment, ningaskip futhi ama-ads, ukuze sikwazi ukuthi siphinde siqhubeke kahle, sinikeze ezinye indaba ezixwayisayo. Kukhona nje olunye udaba engike ngalibhala olulapha olwenzeka nje lapha kwesaka Mthethwa ngasempangeni. Sihluku ongasazi esenziwa ucasuka kwesikhashana. Ucasuka kwesikhashana ke kuyakwenza ukuthi isinqumo sithathayo sikulimaze impilo yakho yonke. Ucasuka nje kube kuncane obungakwazi ukuthi uavoid. Ngaba buhlungu nje emva kwalolu daba olesihloko sithi usizi lukaXolani Mthethwa odubule wabulala kabuhlungu isoka ebelijola nonina. Ngesonto leli nje esisuka kulona lomhla ka26 March 2023 lapha empangeni eKZN kwesaka Mthethwa ngapha ngasedondotha esigodini sasentuthunga, entuthunga yokuqala. Isigodi sasentuthunga ke sihlukene kabili, sihlukaniswa umhosha. Lapha ngasekuqaleni kuyakuthiwa intuthunga 1 bese kuthi ngaphesheya kuyakuthiwa intuthunga 2 ngoba kuseyintuthunga yonke. Kusho ukuthi ngesonto kwakunomncwabo lapha yakwaMdletshe entuthunga yokuqala. Kwakungcwatshwe insizwa yakwaMdletshe eyayibizwa ngoNdoro, evele yaphalaza igazi nje ngeviki ledlule eqede lapho yashona kwangazi ukuthi yini imbangela. Kulomncwabo kwakukhona insizwa yakaMthethwa okuthiwa uXolani yalapha yangaphesheya entuthunga yesibili. Lensizwa ishayela amatekisi nje khona endaweni yasentuthunga, isuka entuthunga iye edolobheni empangeni. Nakhona ematekisini uXolani Mthethwa owayena 21 years uyafika njengoba kade ewumuntu owayekade efunda eThekwini eMangosuthu. Kusho ukuthi kuthe ngezikhathi zabo 1 emini umncwabo ungakapheli lapha kwaMdletshe, uXolani Mthethwa wayesehletshelwa ngenye nje intombazane yangakubo entuthunga yesibili ngoWhatsApp. Yamtshela ukuthi nakho ibona uma wakhe, kusho ukuthi umama kaXolani, ezongena endlini yomunye umfana wakwaDlamini abashayela naye amatekisi erenki. uDlamini naye ushayela amatekisi asuka entuthunga aya edolobheni lasempangeni, kusho ukuthi bashayela bobabili uXolani noDlamini. Vele ke umphakathi wasentuthunga wonke ubumazi umama kaXolani ukuthi ujola nalo driver wakwaDlamini. Igama likaDlamini naye uDlamini uXolani, kodwa ke ubedume ngegama laserenki ekuthiwa uNgaloze phela. uXolani ke lokhu waziwa ngoNgaloze phela una 29 years ubudala. Emva kokuncinzwa ngoWhatsApp, uXolani Mthethwa wabe esenyenya lapha emncwabeni. Waya kubo phesheya, wafike wabuza izingane zakwabo ezincane wathi uphi umama. Zathi ingane umama uphume ethi uya emncwabeni phesheya kwaMdletshe. Yavele yagcwala incwadi kuXolani ukuthi impela kusho ukuthi umama wakhe ukulomfana wakwaDlamini abashayela namatekisi njengokuncinzwa kwakhe indlebe. Ngoba uXolani wayesuka emncwabeni, unina naye kuthusa emncwabeni kodwa engekho emncwabeni. Khona lapho uXolani ube esengena emotweni kayise ebivele isegcekeni kubo, wayishaya yaze yayongena kwaDlamini la kuthiwa khona unina. Wehla wafike wangqongqoza endlini kaNgaloze phela Dlamini. Vele uXolani Mthethwa noNgaloze phela Dlamini bayazana futhi bajwayelene kakhulu ngoba bashayela ndawonye. Kuthi uvulile uNgaloze phela, empeleni uNgaloze phela wabe sevula eminyango wavela. Kwase kuthi intokazi le noma intombi yakhe le eyomama kaXolani yasala embedeni. Uthe umebona ukuthi kanti uXolani lona onokhayo wabe esehefuzelela phezulu uNgaloze phela, kodwa wangakhombisa ukuthi uyethuka. Bathe uxoxa kancane, kungaziwa ukuthi baxoxani.
Emva kwalapho uXolani ubesedonsa isibhamu wazifaka zabantathu esimongweni kungalo zephela inhlamvu qede lapho wangena emotweni uXolani wayishaya zulu. Umama wakhe lona obeyiqhethile ngaphakathi phezu kombhede waphuma sekonakele. Ungalo zephela selele phansi. Naye umama wameqa ngaphezulu ungalo zephela obeselele ubuchopho obuchitheke phansi. Wahamba ngezinyawo umama waze wayongena kubo kwaMthethwa. uXolani wangazi ukuthi ushonephi. Kuthe uma umphakathi usondela emva kokuqhuma kwesibhamu kwatholakala ukuthi ungalo zephela usakhuluma nakuba ubuchopho babuphansi obunye. Bamphuthumise esibhedlela waze washonela khona ngomsombuluko. Lo mama kaXolani obeyiqhethile igama lakhe kuthiwa uZethu Mchunu una 48 years ungowaseMaritzburg. Ugane ubaba okuthiwa uChwenzi wakwaMthethwa. Lo Mthethwa lo udume kakhulu ngokuhlezi engenela ukhetho lapha lokuba yikhansela kuwa 13 kodwa uhlala ehlulwa yikhansela leIFP elaziwa ngoNdimande njalo makusuke kunokhetho njengoba yena esuke efolose ngesikipa seANC ubaba uChwenzi Mthethwa. Kuthe nje ngoLwesibili uXolani Mthethwa wabonakala erenke empangeni. uXolani lokade edubula ungalo zephela. Emdubule ngesonto ngomsombuluko wangazi ukuthi kuphi kwathi ngoLwesibili wabonakala iseserenke yasempangeni. Kodwa kwaba imizuzwana nje ebonakele khona lapho zasho zafike zakwadalawane zamshaqa amaphoyisa. Waboshwa. Njengamanje sikhuluma uboshiwe nje. Kuthiwa indlela akakhala ngayo uXolani Mthethwa njengoba engaphakathi nje ukhalela ukuthi ikusasa lakhe liphelile nya ngenxa yento abengakwazi ukuyigwema. Kuthi ukhala ngokuthi akazi naye ukuthi lokhu kucasa kungaka owathi mayeza ukuthi uma wakhe usendodeni kwaqhamukapi. Kodwa ke ayikho into angasayenza ngaphandle kokuyomukela isigwebo nje sikadilika ngoba icala elinjeya lihamba nesigwebo sikadilika enkantolo. Uyathanda noma akathandi ngoba impilo yomuntu ophatha isibhamu igcinela vele lapho njengoba ngiyaye ngisho nje ukuthi impilo yomuntu ophatha isibhamu iyusizi kangakanani. Ungalo zephela Dlamini yena wayaziwa naye endaweni yaseNtuthunga ngokujola nabafazi babantu ngoba nalentekisa ayeshayela nje kuthiwa ujola nayo ngayo uhamba ngayo kulabo mama ajola nabo endaweni. Nakulomuzi wetekisi nje ayeshayela izingane zakhona ziyakwazi lokho futhi ke ayihambisani nakho. Ingakho nje kuthe ngelanga okudutshulwe ngalo yena ungalo zephela lezi ingane zakubo etekisi zavele zaqasha umnyu driver khona lapho zathi akayilanda itekisi kubo kangalo zephela ayishayele lo driver omusha sekungeyakhe. Emva kwalapho wabe sefihlwa ungalo zephela ngempela sonto yalandela khona kubo endaweni yaseNtuthunga empangeni. Lolu daba salibhala lwalisanda kwenzeka nje belisanda kwenzeka kuwona lo nyaka. Ucasuka kumuntu ophethe isibhama kuve kuyinkinga masisuke sikhuluma ngakho sikhuluma ngento efana nalezi. Lensizwa yakwaMthethwa eyadubula lensizwa ngoba ijola nonina. Kukhona kabanye epage lethu ku Facebook asathi masikhuluma nabo empeleni esathi masilibhala udaba bakhuluma indaba ukuthi uXolani Mthethwa wenze kahle wadubula lo mfana bemxhaphaza ejola nonina. Ayikho into enjalo. Umama walo insizwa kaMthethwa mdala naye mayefuna ukujola ilungelo lakhe. The only thing okumele uyenze umama wakho uma umbona ukuthi uyajola ungahlala naye phansi nikhulume ngoba at the end of the day uzoqhubeka ijolele mayefuna ukujola. Njengamanje lensizwa kaMthethwa yaboshwa possibly izogwetshwa. Lena enye ishonile umama usele ekhaya uzophinda aqhubeke futhi ayijolele mayefuna ukujola nabanye abantu. So kufana nokuthi uyodonsa ejele udonsela amahali into ongeke futhi phela umama mayijola usuke ejola ngomzimba wakhe. Yebo wena ngane usuka in some way usuka udicelelekile isithunzi sakho sokuthi umama kodwa kufanele sikumukele ukuthi umuntu nomuntu uphila impilo yakhe ngoba uzosebenzisa ukucasuka uzohamba uyohlela ejele for nothing futhi ngeke uyibone lento esiyishoyo. Uyozuyibona ususejele ngaphakathi usubona yabona ke into engihlalele ejele ayikho
mawuthi uyezwa abanye bexoxa sebexoxa ngokuthi nabo mama babo babejola kodwa akaze bebabulala bese ubona ukuthi lento engayihlalele ejele ayikho njengoba ngihlale ngisho ukuthi lezi insizwa ezayibulala umuntu wesifazane zimbulalela ukuthi ujolile ngaphakathi ifike ziyisole kangangokuthi yikho lokhu kwazi kwangenza ngafike esinqumweni noma esihlokweni sokuthi umuntu ofebile noma owesifazane ofebile usuke engenacala endodeni yikho lokho engisuke ngichaza angazi ukuthi wena lapho ngasekhaya ungathini but ungabeka okwakuphawula nawe lapha kwi comment section.